wasuka ukushisa madoda undle emnyama lo Jezekhulu umfoka Mseleko isikhefa nasikafo gumaqoma lesi abafana bakaMgqumeni laba ofisha abakhulu abafana bakaMgqumeni laba iqembu likaMaskandi umculo ke lapha kwaMseleko oduma komthombeni kolandla kaluwela lwezinkonjane zona endiza phezulu ngingasho ukuthi into yakhona ngoba umuntu waqala lento kaMaskandi ekhaya ubaba umahawukela igcokama likaMseleko wasefundisa uMgqumeni ngilapho hamba khona egcokama ekwathi mayikhothama babe sebewuqhuba umculo bangena ecathulweni zakhe umzala ke uMgqumeni uyena osifundisile ngesikhathi naye esendimeni eshisa phe emculweni ngoba kugcinwe sekubizwa ngokuthi kusendlunkulu kaMaskandi inkosi iba sendlunkulu hayi kubantu kazana sesikhulile sesingakwazi ukuphatha Maskandi sobubuse sothuthukisa sengithi madodo kaKhesala kubuyele eKhesala ngoba ngempela akekho umuntu esimsabayo ngengoma ningakwenza konke enikwenzayo kuzivimba nisivalela lapha nisikhuluma kabi kuma social network izo zonke indawo nogcina ngakho nje lokho kodwa okukushaya ingoma cha akekho umuntu esimnqenayo igama lami uSibusisi owakaMkhize Sibongo ngidabuka endaweni yaseMpunga ebizwa ngeJolvet njengamanje isikhathi engangena ngaso emculweni ngangena ngimncane kakhulu ngazama ngapatanisa ngayenza lento yaze yenzeka kancane ngalo ngenza ama-album ke kwaya la ngahamba ngaze ngenza khona eyesibili ke le yagcina isihamba ke ngenhlanhla ingenokhosini kwenza umcimbi lapha workshop ngangena ngashaya ingoma nje yayinye ngashaya ingoma yodwa nje eyivumo ethi mama kaNomthandazo yasho kanye athi we mama kaNomthandazo kwavela kwasukuma iworkshop yonke kaNomthandazo we mama kaNomthandazo awukhululu nomthanda kwadlula mhlambe ngithi insuku ezintathu kwakhala ucingo mayifole insizwe ithi hayi mina ungizwe umchumo ngathuka wathi angishayeke phansi ngalelo nanga angilalanga ngijabulile ngoba kwasu impumelelo yami ke yabe siyiqala lapho angiphindanga ngashona phansi kaMaskandi awuthatha nanti isikhoto sithunya intotho babo awungithatha nanti ukhoto lishona intotho emayi baba album yogodoka ke bese ngelinye lama heavyweight noma nje elinye omunye wosondonzima koMaskandi mhlambe ke manje angisebenzele ukuthi ngibaphatheke njengoba nje ngifisa kabo ukuthi ngigcine ngiyinkosi yoMaskandi bebonke Wosebenza ubuye ndoda Wosebenza ubuye ndoda ekhaya kuyonakala abafana bathanda usetshana igama lami ukhulekani wakashongwe unkonkoma ncishe siyawukhonkothe siyawubalekela amaqede zafaka emsila ngaphansi enqaba esincane esihle ngokujula ngokubizela ikhwenze enkalankaleni ngiyithole likaMashandu benonja kayinona abalizala emabaleni komtimandi lobhambo lunyeti ngabathi imbili ufuthi ekhaya konyo ngiyinkonyane yomswati ke uqala kwami ke endimeni yomculo mina akukudala kakhulu ngiqalile kodwa kwi-entertainment nakweyikaqeda isizungu ngiqale ngimncane nje ngisasesikoleni bengivele ngiyenza lento kanjalo ke ngilokhu ngikhula kanjalo ngamuva kwa music ngangena kwi-theater ngenza i-acting kakhulu ngiyakhumbula nje ama-shows engidlale kuwona like ibhambatha kaMancinza musical epic ngadlala kwi-Dim Tap ngadlala kwi-DAD eyayihlanganisa
wonke abantu nje base-Afrika sisebenza negenge yako Nigeria, yako Mali, yase Congo. Ngihambela amazwe amaningi phesheya, Hungary, i-US, i-America. Sasise Washington DC mangikhumbula kahle, kuzoba i-England, kube iScotland, ko-Ireland, emazweni aseduze kwe-England sihambe kakhulu, sisebenza kakhulu nezikole. Angithi yabona mina ukuthi ngisebenze emazweni angaphandle, kahle kahle ngizothini, ngi-international artist, kodwa ngoba angaziwe eSouth Africa futhi angaze ngidlale emisakazweni yase South Africa, I'm still a local artist. Namba nesamba nayo